Amathunzi amnyama athungethi ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje, ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo matho, anongibheka wema, engibonise nendlela wema. Ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisi iphepha sikhuluma nabo. Hey bo, kwaba ubaba nje lwana. Ubaba wayeni namhlanje. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisi iphepha sikhuluma nabo. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa nje, ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami. Hayi bo baba. Ubekwa yini la namhlanje? Hayi nkosikazi. Ngicela ukuthatha kancane isicebo. Hayi bo. Hayi, ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba. Sawubona nkosikazi. Ninjani kodwa ekhaya? Siyaphila we baba. Ngiphuthuma bekwenze njani? Walapha namhlanje kwaphela kuyona ngisho impela sonto nje phela namhlanje. Hawu nkosikazi. Umlungu wethu usenzela inkinga. Wesana waphinda le kwela kubo phesheya kwezilwandle. Hayi bo baba, uthini kumina? Zethu, makoti. Uthini manje kumina baba? Njengoba ngikuxoxela mngami. Akasinikanga ngisho isenti. Ngisho isenti. Hambile uye le phesheya. He. Angikaze ke ngizwe into enje mina. Iminyaka emingaki esesisebenze kuyena makoti? Mm. Wakhetha ukusilaxaza nje. Kanjalo nje. Baba, eyazi yanzima lento. Hawu, ibhadi liyazi kubo kwalo. Sizoyithini indaba yale ekhaya njengoba nje ngingasebenzi umuntu? Eyi nkosikazi, mina ungazi. Njengoba ungibona ngifika nje. Ha, uNkulunkulu wami. Hayi. Hey, kwazi kwanzima. Hayi. Hayi, ngiyayeshwama ke le ndaba mina. Hayi ma. Ngiyaqala ukuzwa into enje. Hayi, sithi siyakhuluma naye akasamtholishe ezincingweni. Hey, uNkulunkulu wami. Kulikhulu makoti. Hawu. Azikwanzima. Ukuthi ingane izokwenza njani angazi. Hawu, ibhadi liyazi kubo kwalo baba. Siyam. Avele ngangazi nokuthi ngithini yazi. Hayi, kunzima makoti wami. Hayi. Wena Mvula. Mvula. Asambe bo. Hambe. Sambe wasi. Ubaleke. Sambe. Lindeni ayiphela hawu. Sambe sikhalkhula sami. Ngizokunikeza le yami la. Wasi. Oh, ulezi manje. Lezi. Niyaxoxa kodwa nithi indaba yenu. We baba. Baba. Awukho ngcono. We baba. Nkosikazi. Oh. Ngisasuhamba kancane baba, ngisayodayisa lamasekeni. Sahamba nje ngingena imizi ngobona ukuthi amandla aphela phi. Hayi, kulungile nkosikazi, ngizakubona masibuya. Okay. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola. Masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesolibona. Uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lento iyophetha ngokuyisola. Hayibo we baba, akusondele sixoxe lo daba. Ulale ekhaya ushiyanga nedada, usivalele indlela sofa sindwe idada. Khuluma nawe manje kufuneka isibanda. Zonke izinto ngathi semahlombe, wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe. Manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge, siqongelelane kube nzima sinqobe. Ngiyathokoza nyanya zami, ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami. Cela ningivulele indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Ehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Ehlisani ulaka, khuluma nani esenakhothama. Ukhanyisa thongo lami, ukwemngozi, umfikele dlozi lami. Khanyisa nje, ukhanyisa thongo lami, umfikele dlozi, umfikele dlozi. Ngike ngaphupha amakhehla nje asangasekho, kushisa impepho emsamo kukhulunywe nabo. Kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho, ezinye iziphi kulamula nje abangasekho. Ngalihlathela ikhaya namadlozano la, nesikhusela ekhaya wema wema. Inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi, imisebenzi esidinga uzovuka ikhaya. Inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi, imisebenzi esidinga. Eyi sengibuyile wena ngibona la shisa indawo. Seshe zaphela ngibona lezi zinto Oh, iphuzi leli babe ngiliphiwe uMakhanyile. Cha uvele ngolufaka nje manje kuba naye izingane ngibone ngathi sezizophuma esikoleni. Hayi, uqinisile, uqinisile nkosikazi. Nami bengithi angike ngisusa. Hayi obuye uphumule kodwa baba liphumile leli la ungazophekeka. Uqinisile, uqinisile nkosikazi. Hayi, ngiyakulandela. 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 Bapha abafowenu khona kade ubuyile esikoleni. Angibaboni sabathe ngiyaqalaza nje angibaboni. Lapho hamba isikole kade siphumile yazi angibazi sibalibelele. Angibazi ngempela. Oh gama kaliphansi. Engabe belibelele. Usabe sendlela mina nobaba. Baseduze namahewu nje sekuvele kwaqonda konke. Okay. Dade uqhamuka sebeqhubayo. Laba. Sanibona ma, sanibona ba. Phela abafana bami. Eish, siyaphila. Ilanga. Abe nifunde kahle kodwa manje. Yeah. Mzo. Kwabonakala engathi akuhle nje ndoda. Hayi baba nge right. Hayi kodwa mfana wami nizokhona kubonakala nje ngathi uright. Kwenzekeni? Hey, ma. Esikoleni uthisha nhloko usitshene ukuthi kumele sikhokhe imali engango 300 wamarandi. Hayibo, imali engaka mfana wami? Ngaka. Yebo ma. And leyo mali leyo izosisiza ekuthenini sihambe naso isikole siye le eAdams ecollege. Sonke singabafundi bamatikuletsheni sobe sihlanganele khona sifunda ngoba sekusondele zona izivivinyo zokuphela konyaka. Kuzobe kuhlanganele kwenziwani khona la. Uzoyithatha le mali engaka mfana wami? Siyoqeqeshwa baba ngokuthi silungiselele for ivivinyo lizokuphela konyaka. Kodwa kuzwakala kubalulekile mfana wami kodwa nje sizokwenze njani nje? Izoqhamuka. Hayi kodwa baba kumele ngilakhe icebo. Kuzwakala kubalulekile impela. Khona kubalulekile nkosikazi kodwa imali ngaka soyithatha. Hayi khona kodwa icebo lizozakha. Hayi kulungile mfana wami. Ingakukhathazi nje lento sobona senzenjani nobaba wakho. Kulungile madoda ngimkhumbulo. Ngiyakuzwa ma. Kodwa ke inkinga ke akumayele ma kuphelele isonto leli ngakhokhilwe leyo mali. Wame uthe lize laphela isonto shuthi mina ngindawo. Hayi kodwa kulungile, hayi kulungile. Sizolakha icebo nobaba wakho mfana wami. Khona sizoqhamuka nakho icebo lizoqhamuka. Hayi Lungile ma. ngakuphathi nje kahle. Sizozama. Hayi. Kulungile madoda. Hambani-ke noshintsha-ke uNomvula bengithe akanilungisele ukudla. Kwalapha ngaphakathi endlini. Ehhe. Eyi impela amathumbu bese hlangane nomgogodla. Fike kabi namahewu esephelile. Ewu. Senani. So soqala khona endlini. Eh nkosikazi. Kodwa kumele kube khona esizokwenza ngoba ayikho ngeke sikwazi ukuhlala siyekelele kanje. Imali engaka nkosikazi. Kuzoba kuningi. Hayi. Sophuma senzeni. Kuzovela icebo. Qhamukayo nkosikazi. Hayi likhona baba, khona engikucabangayo. Hayi. Khona engikucabangayo. Asike sethembe mkami. Ukuthi mhlawumbe khona ongase kuhlangane. Ngoba phela kubalulekile ukuthi bahlangane nabanye abafundi. Kodwa kuhamba kanjani mkami? Hey baba, isashoti sishoda ngo-125 rand ke manje. Manje Khona phela manje uzokhona kumele ahambe ayokhokha kusasa esikoleni. Manje kuzokwenziwa kanjani? Nginecebo baba. Lukhulu wena. Oh, Phela kusasa kumele ahambe ayokhokha. Kumele igcwale le mali namhlanje. Kunjalo nkosikazi, kunjalo. Hawu, hayi kwazi kwenzeka. Hawu. Hayi, hayi, hayi. Kukhulu kwendoda. Oh. Hayi. Nemvula. Ma. Cela ungibhekele uplastic lapho uze nawo la kumina. Uplastiki ma? Eh, xa ungephi uplastic. Oh. Nangu utholayo ma. Hayi ma, ngicela. Leyaphi iqiniso lakho? Sengicabanga ukuthi ngibeke kodayisela emakhokho umntana khona phela kuzohlangana nemali kaMzokhona ngisekusasa kumele akhokhe. Hayibo ma, ngoba ngithi lona phinifa eliphilayo nje leli uzobe usugqokani ngakalokho? Mntanami, icebo selozakha nawe amakhanya kwabakhanyela. Ayikho into engizoyenza. Ake ngihambe khona ngizobuya ngibone ukuthi ithini into ya. Awu. Kwazi kaMamtolo. Sawubona ma. Siyaphila mani njani? Siyaphila nathi ma. Hayi ngifaka la kamakhona. Alo uhlala nikhiphe nihambe nobheka iy'mbuzi. Ingangeni imbuzi ensimini niyikhiphe uma kusengena ensimini. Amakhelwane. Akulungile ma, sithi masiqeda nje ukudla sikhiphe. Yeah. Ngeke kube uNomvula akazi. Asiphuthumele. WeNomvula. Ya? Nomvula. Ungakephi? Hawu, mntama. Yes. Eh. Hayi siye Wesisi. Awuyilamule la. Ngihlangana nomala singena siza la ekhaya. Uphethe ushekaso nento phakathi. Uthi uyamachocho. Uma uyokwenzani ngamachocho ngalesikhathi? Yazi bhuti Mzo, ngeke uze ukholwe. Ngeke uze uyikholwe into engikutshela yona. Uma uyodayisa iphinifa lakhe okukuphela kwalo nje eliphilayo. Ngenxa yokuthi imali yakho le ekufanele uye ngayo lapha ekolishi ayivumi ukugcwala. Hey bo. Uma ulidayisa kanjani iphinifa lakhe kwelokugcina? Ulidayisa kanjani iphinifa kukuphela kwalo? Likhona yini iqhinga onalo bhuti? Nomvula. Nomvulo. Ma. Kongiphi icansi lapho ngeke ngihlale phansi singafa ilanga bo. Awusubuyele. Iko sengibuyele sengibulele nje la. Mama, alashisa futhi ngikhovetsheni namhlanje. Shisa. Mama, ungipha amahe umntanami ngeke ngisukuphuza. Uhambe kanjani Ngisusila. ke namhlanje? Hawu. Njengoba ubona nje kona kuzamekile kodwa ke noma ubona zingaphumanga. Singaphelanga. Zingaphumanga zonke, singaphelanga zonke. Kodwa ke selophuma nethini lempuphu ngeke kufane. Hayi kusamekile akufani. Uphi pho ubaba wakho pho lapho? Oh ubaba uye ngala eqeleni ma uyobheka iy'mbuzi zakhe. Hawu kahleni. Mina ngalibalele kanje ayi bayathanda kusukela inyoka ziyihlalele. Imfuyo yakhe. Bengeke kusahle Nkosi yami. Hayi angikulandela la mahewu ke ma. Hawu, hayi, Awufuni ukwenzela ite? Hawu. Sengolibona ntambama itiye Kuthiwa phela iva likhishwa ngelinye. Hawu ngeke kuyashisa bo. Hayi bo Mswa. Yini? Hayi bo. Mswa mfethu hayi Yini bo. Sithembiso? Ubaba kuthiwa uwe ngale eqeleni mfethu. Hayi bo. Uwe ungcobo navula. Kodwa ngomyeni wami ungcobo. Basithi uwe ngale wena. Hawe kodwa ngomyeni wami. Kodwa ngingaba yini? Kodwa kwenzekeni? Kwenzekeni? Hawe. Ingane zikhona. Awu kodwa nawe baba sengazi ihlathi nje impela sikhona. Mina bengicabanga Oh yeah. Siphamandla. Hey uzongichomela ke lo. Hey. Hello. Hey, shosho shosho majita. Hey, khamba lapho. Hey siyancenga mfowethu. Kuyale nale. Nawe yazi impilo yasemakhaya ukuthi injani uma ungasebenzi. Uba nje ujika nelanga. Kwena kuhamba kanjani kodwa ngalapha nsizwa yakithi? No, hayi ziyasha mina. Ekuse. Lapha esipaneni kudingeka amajita awu2 nethekene yodwa, yabo. Yes, kunesipani esikhona lapha, yabo. Yeah. Khululeka ntanga yamashinga. Liyothi lishone la kusasa. Ngiyobe sengingalapho noSithembiso. Oh, okay, no, kulungile ke. Shuthi ngizongithinta ke majita maseniza ne ukuze nginikeze ama direction. Kulungile baba. Hayi hayi. Yeba ngiyakuzwa mfethu ngiyabonga. We ma. Mama. Usiphamandla loqeda kungishayela. Ungitshela ukuthi lapha asebenza khona eThekwini kudingekela abantu ababili, owesilisa nowesifazane, nomunye futhi owesilisa. Hawu yes baba. Hawu. Oh hey baba. Phela mzokhona indaba ezimnandi lezi. Shuthi uNkulunkulu sekuzwile ukukhala kwethu mntanami. Impela kunjalo mama. Umuntu seze kabe nemali yakhe. Wo phola mntobo uyashisa. Angizwanga uthi ubani ozosebenza ozoba nemali yakhe. Hawu butiza ma utheni? Kudingeka abesilisa abawu2 nowesifazane oyedwa. Ithina phela lapho. Impela ngisho njalo. Kodwa angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi sihambeni sonke lapha ekhaya. Njengoba nje ubaba kulesimo lesakuso, uma uzomdinga umuntu ozomsiza lapha ekhaya. Hey kona ngiyakuzwa mzokhona mfana wami lapho qinisile ngempela ke lapho. Ngiyabonga mama. Nami ngiyamdinga nje njengoba wakhe njena nje angikwazi ukwenza. Lalela dadewethu, khululeka. Konke kulungile. Khululeka dadewethu. Mina noSithembiso sizoqinisekisa ukuthi siyakunakekela. Nami Angeke uze ushode ngiyamdinga ngalutho. songilekelela lapha kwakho mntanami. Ngiyathembisa. Ngiyakuthembisa dadewethu. Ngempela ngempela ngiyathembisa. Khululeka dadewethu. Sithembiso. Asambe siyolungiselela. Kusasa ekuseni kumele sivuke. Kumele nje kushaye izikhathi zasemini sesifikile eThekwini kusasa. Sizovuka ngovivi. Sambe siyolungisa. Mfethu kodwa sengizosala ngedwa. Khuleka, hawu, kwakuyini wena? Unakekela dadewethu. Khona okusazovela mntanami. Kuzokwenzeka, Ngingayi nje ubabakho njengoba nje. Ngiyasidinga isandla sesibili mntanami, nami ngiyifundele. Kodwa ma nami ngiyayidinga imali ngasiqedane nje isikole. Hhayi kuzobuye kulunge mntanami. Uma sengcono nje ubaba wakho kuzolunga uzobuye ulandele mntanami. Awu, hayi ma. Kulungile sesiyahamba. Baba, sesihamba sizosala kahle. Sabhekisa amabombo la eThekwini. Hayi siyabonga. Sizonishayela uma sesifikile kwelikabhanana. Usiphelezela nje usasiphathile. Hawu fundi kodwa manje ngizophathela bangini. Hayi hayi vele ngimncane ngimncane ubhuti mdala ubhuti. Ngizophathela ubhuti omdala. Ya akukho kubi. Hawu baba yini abantu abasha. Yebo ma hayi ma. Nisifonele bo. Sezosala nenkosi. Thina sohamba nenduna. Eh awubhedi wemzo. Ah, bandla abantu abasha. Hey baba. Yabona ke impilo la eThekwini imnandi kanjani. Siyancibele yabo ama siyayishayela, sihlalela endlini, sipholele. Kodwa ke ekujabuleni kwethu la eThekwini akusho ukuthi kumele sikhohlwe ithembiso esazenze ekhaya. Akusho ukuthi kumele sikhohlwe ikhaya. Hey, network. Ayisho uphinde. Ayiwasila eThekwini mina nawe kumele sibambane ngoba siyadingana siyasazi isimo sasekhaya ukuthi sinjani. Yabo. Siyasazi. Hawu, nangu nomvula efona. Awuthi ngimbambe. Khulunywa ngabo lapha. Hello Nomvula. Sawubona wemzo mntanami. Awu, sanibona we mani njani? Hayi ntombi edala. Eh, Mzo. Hayi network mntanami. Niyaphila kodwa? Hayi ikhehle nje elibambekile. Bengicela nje mntanami ukuthi ningizame ngemakho ngizombhekela lamaphilisi. Oh hayi kulungile ma, vele ngihleli noSithela ngizocela yena ukuthi zama ukuthi kusasa sigibele siyophathisa ubabushange ngoba ngathi ngicatha uyehla uza ngalapho. Oh hayi ngiyabonga kakhulu mntanami ngiyacela nje ungizamele ekhehla lami. Hayi, awusazakali mzo. Oh hayi ngiyabonga ke mntanami sengizozwa ngawe ke sewuphathisileke ubabushange. Yebo hayi kulungile we ma. Kulungile. Kulungile bye ma usuyosikhonzela nakubaba. Kulungile ma bye. Uma uthi angikhonza mfethu eish. Ntombi endala madoda. Ya ne umnandi eThekwini. Sasengikhohlwa mfethu ekhaya. Ya kumele. Awu sheshe bolofa. Eh, sipamandla. Eh kambani bolofa. Nazo kabanja baba. Ziyasha ziyasha ziyasha. Eh umuhle usokile nje. Ah bafethu. Hayi uqosucwethu baba. Ah ukuzama bafethu. Yaselelani. Ufuna soshaya into encane e-classic. Ayi we baba ayi ayi thina sihambe lezo indawo nje ukusibona nje sihleli la sishayela sihlala nje kanje hayi. Bolofa. Hayi baba ayi. Inkinga. Manje manje ngichazeni niwa manicabanga niwabona kanjani amathekeni nihlezi endlini? Hey. Khambani bolova manje. Hey. Hayi kulungile ke baba sambeni. Ya bolova. Vela ngithi akukho kude. Hayi akukho kula eduze nje bolova. Manje usihamba nayo. Sashaya into encane nje. Siyabona sibone. Ah, into encane nje lento singaqeda ngisho la ngayo ekuseni noma kodazini sambeni nabo. Aziyasha ziyasha bolova ziyasha. Semana nami ngikhereke la. Ngikhereke la. Sho bolova. Bese ubona ingane shaya into emnandi. Ziyokhala-ke. Ah, ziyokhala bona, ziyokhala ngempela. Hayi ziyakhipha-ke laphana ngizobona. Hayi, bizwa amagama akho mina baba. Bizwa amagama. Emakhaya izinto zethu asijwayele ukuyibona yabona. Hayi, sizwakelele lokhu. Ya, ne. Hey, safika emagcekeni wakwaNgcobo. Angeke akangconywana manje. Unomvula kodwa sisuthu. Hawu phela sahamba engekho ka hey. Sahamba impela nje Kodwa yini esingamenzeli yona? Kodwa ngempela ungasho uliphindele lo mntana. Hayi bo. Wena mvula. Kwakasobhuti bakho nje lapha. Sanibona wentombi endala. Sanibona mama. Awu ngane zami namvula. Aphila kodwa ntombi endala. Ezakwethu madoda. Ngane zami. Ama. Niyaphila bakhaya. Ni-right bafethu. Niyaphila njani ma? Siyaphila. Ma. Hawu. Niyaphila. Siyaphila. Angisafoni ke nisho izinto. Hey. Hayi besifuna kube nje surprise. Sifonelani size ekhaya? Gcino gcino. Yebo. Hey uphi ubaba? Hey yazi nje. hey. Ukhona Inhliziyo yami nje unendlini. ikubaba. Ngithi ngowasha ibhodo. Ngiyeza. Awu ingane zami manje. Bantabami njani nje impilo eThekwini nisahamba kahle bandla? Hey ma. Siyancenga kona kufani. Usenjani nobaba? Hayi njengoba umbona nje mntanami ukuthi ulele. Kodwa-ke saya emtholampilo bathola ukuthi unoshukela. Ngisole ngathi ingakho-ke isilonda esingapholi nje lisho kulaba kubambile lapha emtholampilo. Eyi isilonda singaka. Hayi. Eyi. Sibi nje. Manje-ke ma usho yini ubaba emsiza ukuthi akwazi ukudambisa iy'nhlungu? Udokotela-ke sake samyalela nje saya kuyena-ke khona amaphilisi aselela wona ukuba siwathenge. Ayabiza-ke namaphilisi njengoba nihlezi nizwe nje simemeza imali hhayi ningadini abantu abami siyothenga loo maphilisi. Ayakwazi-ke nokumsizela usamanda kwaphuza nje njengoba elele. Ayamsiza-ke nasey'nhlungwini ngoba hhayi uma sephelile mpela akuze kuse nje sibhekile Futhi imali amaphilisi kumele ehleze ekhona. Kumele ahlezi nje ekhona ngoba yona ayasebenza bandla. Hayi ma, ungayikhathazi ngalokho. Amaphilisi ayohleze khona. Mina noSithembiso uqinisekisa ukuthi amaphilisi abakhona. Njengoba nasekuqaleni saqinisekisa ukuthi udadewethu somnakekela. Nisize bafana bami kube ningisizile nje nami. Yebo. Eyi. Kancane kodwa bona uzogcina kupholile ngoba nje hayi. Hayi nayo nomvula engazini la yenzayo lapha emnyango. Hey ubhizi. Awuhleze esebenza phela nami kumele ngithi iquwe emnyango ngiphinde ngibuye ngizobheka ikhehla lami njengoba kukanje. Ayishisi ilanga manje uba ebhizi negceke Noma ngapha. ningashisa phela kodwa igceke manenile. Ayishiye phansi lento soyenza thina. Hayi yazi ngempela bafana. Ake nihambe nani nibeke ikhwama-ke bandla sibone. Hayi lungile we ma. Nawe nje ungabe usilungisele okuya ngasethinjini. Ey ngoba ey umuntu ufile indlela. Ukuthi niphathela kwabe nimphathelile ubaba wenento ezimnandi nami. Hawu uswaphethe. Hey ungithinte ma ngeke ngifuna ukukhuluma nawe baba. Hayi bandla bantu abantwana. Nkosi yami, engathi ukuhlupheka sekuphelile manje uNkulunkulu umthandazo wami useyizwile. Awu, ubanjwa yazi ukuthi ngoze ngondliwe Nkosi yami nami. Yathi ngibazame ukubenzela ukudla. Senosala kahle sisacela nje indlela. Sicela indlela baba. Yabona nje ukukhava emsebenzini ngale. Hayi madoda. Senihamba kahle. Hayi. Nisikhumbule. Hayi kulungile baba izobonana. Ushilo ngokho lokho. Yeah. Mhlawumbe kuzohamba kulunge. Hayi ma sicela indlela. Hayi, hambe kahle bantu abami. Unomvula. Asamemela cashe la. Nomvula! Sakhona nodaba kumele sithi ukulidida. Hayi ngisabuya baba ngisabakhipha nami. Sala. Wena Mvula! Usale kahle. Yebo ma. Asiphelezeleke nabo bhuti. Selindlela. Hayi. Angiphathele umuntu nje namhlanje. Hawu ya. Hayi hayi. Okay, siphathele thina thina. Uphathele uma wakho. Hawu uma hawu yabona hawu. Engazi ngiyangilahla. Ngabe ngiphathele uba eThekwini, baphathele uba. Hayi ungeke dadewethu kumele mase sibuya sikuphathela amateku. Hawu. Bhuti yabona nje la kade siwabona Kumele sikuphathela amateku. Yini? Ngithi ngifuna ublack. Khululeka. Amnyama. Ngiyathola. Hey kwakubi-ke senihamba. Ngiyathola mnyama njengoma. Uyayivuma leyo ma. Ngiyadlala wena ma-window niyamanzi. Ngiyadlala noma ngathi umlilo masuthishiwe. Hayi. Sekwini. Nayimoto. Hawu, sekumnandi manje. Sekumnandi. Hayi mina kuthini mina? Bye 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 mother. Bye. Ngingakhohlwa njalo impahla yami. Khululeka. Bye. Bye. Hey mama. Sengisaba ngisho ukulala. Yebo sami sami. Mama ngizothi ngithi ngiyalala kumele ngivuke ekuseni ngiye emsebenzini. Nalento nje yokusebenza njalo isidina nje kabi. Hawu kodwa qina. Ubani futhi manje lo? Hawu Tommy. Sawubona. Yebo. Alright done. Sakwazi. Ma, kade kakugcina. Ngithi ayingizoni-check. Angikukhumbula. Sawubona ntombi. Yebo, ni right? Eh siyaphila sivakashelwa wena namhlanje. Hayi, ngithanda ngizoqalaza. Hayi no. Wasengicela usingele i-drink ngiyacela baba. Oh, all right. Okay. Ay. Take a drink. Ma, angisawa yebo baby. Ayikho into enzoyitiyeni. Ayikho sami sami. Hawu my love. Ifoni yakho sami sami. Hey babe, awuboni ukuthi wenza njani lo mhlolo uma ufire charging. Vele akunamuntu ozongifonela. Hayi. Okay sami sami. Wazihlanda mngani wami. Hey, angisakwazi. Ngiright. Oh. Mina ngiyazi ukuthi wena uhlezi uphethe. Hey, ubani girl? Uyazi nje. Ngithi girl uguy. Eh. Uzwa ngami. Uright. Uma angazi futhi ngayitholela izulu nje mina. Nje manje imaki. Hayi. Manje imaki. Yonke into ihamba kahle nje uzwa wena. Ma mfethu ihamba kahle yonke i-right ma. Ngiyabona futhi ukuthi uyephi uyaglowa ngisho ukuglowa nje. Hayi. Hayi ba uba lo funayo wayidlopha. Akusona yini lesicefo usisi wakho Nomvula? Yini Wema mfethu ave sibange isicefe lona. Kubo mfethu ave bengibangela isicefe yazi. Bahlezi befuna imali endodeni yami. Imali bazoyithatha phi imali? Uma ngazi ukuthi le ntombazane indaba engahambi yosebenza nayo nohlampe itholela wayo amadoda ayo mave ngicasula ave ngicika banginela yazi yabo le ntombazane uthi uNomvula angifisi ngisho nanokuyibona ngitshela. Ihlelo lemakhaya ilindile. Ilindile ukuze obhuti bayo bazoyinikeza imali. Yini indaba engahambi yoyisebenzela yona? Uma mfethu ave Asiyeke manje wena ucabanga wenze njani? Hawe ma, ngani ke? Usukhuluma ngani manje? Khuluma, uthi ngikhuluma ngani uyazi? Wazi girl. Sengiqedile phela ngogadi. Wena. Hey, phila. Ngathi mina ungaphiki nathi. Phila la. Khona into manje nje ngawe nje. Khalesi isicathulo. Ngamuthi 1 2 1 2 1 2 ngaya laphana. Heze. Ngayitshela ngathi iye wangafuna. Khululeka ngaloyo ke sengiqedile nje ngaye. Ena ngikabaqedi. Ngikaqedi nje ngaye. Kusazoqhubeka. Uzwa ngami yonke into. But sengifuna ukulungisa lesicefeke. Salo nomvula wakhe. Yazi ngicabanga ukuthi ngizobenza njani? Ngizomnikeza isikhashana noma ngimblock. Manje. Akangazi kahle mina, angizodlalela intombazane mina la izothatha imali yendoda yami. Le mali le ngiyayidinga mina. Kwaphela umuntu ofundile. Ubhizi uhlele emakhaya, yini ayihlelele emakhaya? Nathi sila eThekwini nje siyiphilela impilo yethu, siyayiphantela nje amantombazane ahlupha bhuti bethu. Okunye. Ungashintshi into abantu. Ngisho utshelani, ngani uyangazi nje. Eh baba, eh uzo. Ngeke bafo. Sengicela kulala mina ngeke mfethu. Hayibo. Anti umthwalo wakho hamba nini la mfethu? Hayi ngeke bhuti, ngifuna ukulala manje mfethu ngeke. Eyi, Ngeke. Awusho wese. Wona ngokubona kwakho ke wena. Ikhona indawo yokuthi ulale la. Mfethu ngeke mfethu ulale yini wena la. Sihlala siba u2 nje mfethu lana manje yini lo ichaza mfethu ngeke awuthathe lo muntu wakho mfethu ufuna ukulala mfethu. Ufuna ukulala ngeke. La ngayikhona ke Hayi, lapha. ukulala mfethu. Wena uma ufuna indawo ozokwazi ukuthi ulale kuyona. Ngeke mfethu ngifuna ukulala mina. Hamba umama kayindawo. Hayi bo ngeke bhuti. Usilethe ixivolo manje. We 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 we. Hey nabo koNomvula. Hey umuntu akwalithwala intombolo. Hayibo. Njalo nje imali into edingakalayo akukho kunye njalo nje njalo nje. Hayi ngeke mina ngikhathalele abantu. Hayi bo mfethu ukhuluma kanjani manje uma ukhuluma kanjena mfethu? Ngikhuluma kanjani uma ngikhuluma kanje ukunuka yini wena? Hayi bo. Hayi yazini bhuti. Kulungile mfethu ngizohamba ngocela ngale kusiphamandla mfethu indawo kulala baba. Kodwa akube ukuthi iyagcina kwenzeka mfethu lento le yenzekayo. Ngiyacela bhuti kuba ukuthi nje iyagcina. Ngoba manje asikwazi ukuphilisana kanje. Imake, awuthi ngingene emlomeni njengesixubho. Yiphi into othi iyagcina ukwenzeka? Le yokuletha le mkhuve yakho bafo lezi intombi yakho la endlini mfethu. Lalela we bafo, ngathi ngcono kona vele uhambe uyofunda ukulala ngoba umama akayindawo. And mina kumele ngigubhe umthwalelo. Wena kuzomele uhambe. Mzo, kulungile mfethu. Kodwa ke angiboni kuyindlela e-right lena bafo ukuthi siphilisane mfethu ngoba manje uyazi sisuke emakhaya sibabili bhuti. Manje uma usufika lana uzongijikela ungijikela ngalezi ixivolo lezi mfethu ngeke mfethu. Hayi. La we bafo. Ngathi nje nawe kuzomele uhambe uyothola indawo yakho yokuhlala ngoba lo akayindawo. Akayindawo insizwa yakithi uhlala la manje. Hayi, lungile mfethu. Ngisawucela indawo ngizolala ngale kuma ubhuti Siphamandla ngayo. Ngcono uhambe mfethu kwamanje ulokho ungishumayeza. Pastor Sithe. Usho kahle phela wena fanele ukhulume kanje. Ekhaya abafoneli wena. Abafoneli wena bahlezi behlupha mina befonelana nami. Befuna ngimene imali. Mina kumele uhlezi lokho emeyana ansa amakhulu zami mina ngisakwazi ngisho ukwenzani. Nawe ngala uhlezi lokho ungilandelana nami lokho ulandelana nami uyangipintsha manje angikwazi ngisho ukugubha umthwarela angikwazi ngisho ukuvakashelwa. Wena uhlezi ula hayi ngeke. Kodwa bhuti. Hayi ngikhathele mina ngikhathele nje ngikhathele. Hayi angeke angihambe bhuti mhlawumbe sixoxa kahle ngoba manje ayi. Ayihambe bafo, hamba bafo, hamba. Ngikhulumela isitambu. We bafo, we bafo. Vala lowo mnyango. Safuna ukwenza lawyer. Hamba. Hamba bafo, hamba. Ma. Vuka mama. Undaba okuvuka mfethu. Ngile kodwa mfethu. Iqala nje ibhabhalazi la izolo nje. Evis umuntu akuthi. Hawu, Nomvula. Sho Nomvula. Yebo ma. Awu ma ngeke. Njalo nje nihlezi nimenifona nifuna imali nifuna imali nifuna imali. Awu ngeke phela senidlala ngami manje. Njalo nje imali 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 imali. Nje imali kuphela into eniyifunayo. Njalo nje. Ukhuluma kanjani manje bese? Hayi awungeke mfethu. Yazi ngithona bakuhluphe vele ekhaya wena. Uma Hlezi mfethu uhlushwa mina. wakwadayisa iphinifa lakhe kwelokugcina bafu uqedela wena. Hey awukahle wena, hey awukahle wena. Manje njalo kumele ukuhlezi Ukhuluma ufonelana kanje nami, na? angithi wena ufonelwa wena ngithi. Manje kusho Hey, ukukhuluma awulethe nje. ifoni yami wena. Kusho ukukhuluma nje nani? Letha ifoni yami. Kusho ukukhuluma nje nani? Sithembiso. Sithembiso. Asidlalani pharish ma. Wona mvula usho mntana kodwa ugcina ubatholile abafowenu izolo. We, lutho. Ubhuti ngizongcina ngimfonelile nje wangalibamba ucingo. Akabuyelanga futhi kumina. Mina iyangidida ke lento ngoba phela manje amaphilisi kababa ayaphela manje. Angisazi ukuthi kumele sekumele senze kanjani. Aseyaphela. Aseyaphela amaphilisi kababa. Eyi. Awuthi ifoni ngiphinde ngimzame futhi. Eyi yazi ayinkinga ke leyo nto. Ngizovumana. Liyangena. Hayi kukhuluma umesisi-ke manje. Hayibo. Noma mhlawumbe balahlekelwe ifoni. Kodwa basazami-ke bona ukuthi basifonelele. Phela bona. Yabo nje manje le. Sithanda ukuba inkinga ke lento. Waphela kufanele ngabe bayafona phela. Hayi alikhali ngisho ukukhala nje. Uyavula ntombi. Ma, Awunanga kade wabeka izitsha ukuthi ubaba wakho usevukile. angathi usevuyile ma. Ake ngomenzela iphalishi-ke naye phela ukunqena ukumphazamisa uma esalele. Oh. Eyi. Ake sidle baba nalo iphalishi. Wena Mvula! Nomvula! Ma. Cela ungikhelele ushukela ngale. Yebo ma. Ema. Hey bani. Awusuphelile. Baba. Uzame ukuthi uvuke kancane. Khona uzodla nalo iphalishi. Zinjani kodwa inhlungu? Hey. Ushukela ma. Ma. Hawu. Waziwa kude bo, ucabangani kangaka? Hey, Nomvula mntanami. Ngiyacabanga nje la mazwi ashiwo mzokumina izolo. Hayi bo ma, awungitshele ngempela kanti utheni ubhuti ngoba ngikubonile la izolo ubungafundi ukukhuluma ngale nto. Inomvula. Oh, Awungizwa. Hawu. Nangu ubhuti ngizongifonela. Hawu, awumbamba. Hello? Nomvula ni right. Siyaphila bhuti njani? Tshela uma lapho ukuthi usithe usesibhedlela ushayiswe imoto. Ini nini uyaphila kodwa? Ya, uyaphila. Sobuye sikhuluma. He, hello. Hawu. Yini uba utheni mzo? Hey bo ma. Ubhuti Mzo uthi usithe usesibhedlela ushayiswe imoto. Ubani? UMzo. Nini? Ni Awe make ngane. Ma, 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 cela ma, ngicela ma, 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 ma. We ma kodwa Nkosi, baba, ma. Amanzi. Manzi. nje igazi liphansi and ngigcobekile. Yini ndaba sana sana? Uyangazi nami. Sakhona intombi ozoyizwa yazi. Qoqoli ekhaya. Hey bafo ngena. Kuyaphileka kodwa bafo. Siyaphila bafo ninjani nini? Akusizi ukukhala mfowethu. Ayincenga nje impela impilo. Hayi kuhleke bafo makunjani. Ey kodwa ngisacela sithi nje ukulumana indlebe nje la ngaphandle mfethu. Khona udaba nje engifisa sithi ukuluxoxa kancane. Semnyango hey. Bani loyo baby? Hayi sana sami khona engabalulekile nje. Oh, hayi kulungile mama. Hey, ngiyakuzwa we baba. Kodwa ke konke ofisa ukukusho kumina ungakukhuluma la endlini. Mina nginazi imfihlo la ekhaya. Ungakhuluma nje phambi kwamama ukhululeke. Kwazise phela naye sezoba ilunga lalomndeni. Oh hayi. Ngiyakuzwa bafo umusho njalo mfethu. Kahle kahle mfethu lana eish. Ngizokhala la mfethu kuwe bhuti. Sithi njengoba wazi mfethu ukuthi angisasebenzi. Ngalimala. Ya. Ya, ey manje eish ngizocela nje la bhuti ukuthi ungicuphise nje la kuwena bhuti isikhathi esincane. Awu bafo. Kodwa nawe nje masubhekisisa kahle la endlini. Sikhona nje wena ngokubona kwakho isikhathi sokucuphisa omunye umuntu esithathu. Asikho bafo. Le ndlu le yanele thina soba u2 nomama. Kwazise phela ukuthi sekunomntwana ozoba khona futhi naye la egcekeni. Kodwa ke mhlambe into engakusiza ngayo bafo ukuthi uqhubeke uhlale la uhlala khona. Mina mase ngiyakukhokhelela irent. Wena ubona kanjani? Hawu mntaka baba, hawu ngiyajabula kakhulu mntaka baba. Ey kungangisiza kakhulu lokho bafo, ngiyacela. Yeah. Ey, mntaka bhuti. Umuntu usefile indlala mfowethu. Eyu, la endlini ke bafa kuphekwa ke nje la endlini, akuphekwa nhlobo la endlini. And ukudla futhi akukho. Kodwa ke yazi senze njani? Ake ungibone ngempela sonto bafa. Ukuze ngizokwazi ukukulungisela le mali le rent. Hayi. Kulungile bafo umusho kanjalo mfowethu. Ih. Ya bafa. eh. We bafo. Bafo. Kusakhona yini okunye mntaka? Hayi cha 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 mfowethu, cha mfowethu. Ish. Sengicela indlela mfowethu, sengicela indlela. Ish. Hayi kulungile bafo, usuyohamba kahle. Nisale kahle bhuti, sale kahle mfowethu. Bafo kulungile izobonana. Yikho nje sithando sami kucobeke kanje. Hayi izona zonke ke inkinga engibhekana nazo lezi. Ayi sengiyakukholwa mina. Isekhaya ngalaba ngibangela isidingo. Osithembiso ngalana uba ngihlele entanyeni manje. Angikwazi ngisho ukwenzani. Hayi hayi hayi. Kanti mina ngiyokuthola nini ukuphumula? Hlisa umoya mama. Njalo nje yonke into ibheke mina, yonke into ibheke Ey, kodwa mina. nabo ukuthi banesicefe. Hayi. Hayi. Hayi akahambe. Uyodayisa iphinifa lakhe okuwukuphela kwalo nje eliphilayo. Ngenxa yokuthi imali yakho le ekufanele uye ngayo lapha ekolishi ayivumi ukugcwala. Ngonile mama, ngonile mama. Olele, olele. Ngonile mama, ngonile mama. Olele, olele. Dala nginethu zamcolo umama esami ehlanganisa imali yokudla ngeke uze ukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mengizamela umndeni wami mama dala nginethu zamcolo umama esami ehlanganisa imali yokudla ngeke uze ukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mengizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Ngathi kumina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona ngiyaphuza ngiyabhema ngenza ezinye izinto engingazazi ngizenjenjani mhlawumbe ukube ngakho lamanga bangitshela wona ukuthi.